indlela ezixabanisa noNkulunkulu. Anything uma ngabe uyazi ukuthi nje leyo nto leyo oyenza uNkulunkulu akayifuni, ixabanisa naye, ikwenza ungamfuni, ikwenza uqhelelane naye, ikwenza ube kude naye, so shiya leyo nto leyo. Yiba umuntu othi mawusumfuna ukhumbule ukuthi uzokuyekisa, and uma kuyekisa then wena nawe be willing ukuyeka. Welcome once again kuKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele, sibonge presence yakhe, sibonge umusa silokhu sihlangana malanga wonke. Sizokhuluma nje indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Siyabonga nje bazalwane nilokhu nibuya nibukela malanga wonke, nisho futhi ukuthi niyasizakala. Sibonge Inkosi because nathi siyasizakala, silokhu siyiletha lezi indaba even kwathina siyasizakala nje, so siyabonga kakhulu. Sibonge niya subscribe ukhulisa lumsebenzi, niya comment nje, niya like. Siyabonga kuma channel members, sanibonga kakhulu nje support enilethayo nabo bonke abasupportayo emaceleni ngendlela eziningi nangemkhuleko kuningi bazalwane enikwenzayo. Inkosi nonke ayingcine inibusise. Ngithi nje mangidlulise futhi ukuthi seyifikile i-18 July. Hayi seyifikile ke impela ke manje sesiyakhona ke. Sasibheke kulo leli viki nje wonke umuntu mangabe ukuthi ubungakabi ready cishe mhlawumbe sewuba late impela sekuyisona isikhathi 18 July sizobe sikhona le Cape Town siyokhuleka njengoba sithunyiwe ukuthi sokwenza leyo nkonzo. Siyabonga nje bazalwane, ngiyathembela sobe sikhona sibaningi. Ngiphinde futhi ngibonge kulabo abasupportayo lo msebenzi ukuthi mawenzeke. Ama contributions enwenza abazalwane ayasiza kakhulu. Asingeke size siyenze lenkonzo yonke lama prophets ngeke nje size siwaqede ngaphandle kwenu nani ni supporta nani ni participate kulo msebenzi. Sakubonga nje kakhulu enikwenza. Kungabukeka ngazathi kuncane kukhulu ngendlela esimangaliso ngoba Inkosi yabona futhi okuhle ngalokho esikwenzayo akusikhona nje ukuthi thina esicabangelayo ukuthi mhlambe masingeza into efana nale. Cha, lo msebenzi weNkosi iyona esithumile, iyona ekhipha abantu. So mangabe ukuthi yona umsebenzi wayo kusho ukuthi ikhona kulo msebenzi. So kuwo wonke umuntu ocontributayo, okhulekayo, noma ngabe ikuphi okwenzayo, yazi ukuthi ukwenza Inkosi khona kulo msebenzi definitely iyakubona okwenzayo nje. So siyabonga kakhulu bazalwane, nisaqhubeka futhi ninikela nisupporta, kuyasiza kakhulu. Siyanibonga nje kulabo asebelokhu beqalile belokhu beqhubeka futhi benikela nabasazonikela nonke. Inkosi nje ayinibusise. Siyabonga kakhulu. Asingeneni ke ku message. Okay, abanye banokubuza ngendaba ye transport. Ngizowafaka ama contact kaSisumpume la. Uyena kakhulu okuyena obheke nje indaba ye transport. Ngasho ngithi uyena oyengamele leyo part leyo, president waleyo part leyo nje ye transport. Omunye nomunye ofuna ukwazi nge-transport nithinta yena, uyena onolwazi, uyena onganixhumanisa, niwasave ama-number wakhe. Niwagcine nje ningawa-delete after 18 delete ngoba sisazomdinga, sisazoqhubeka nje. Inkosi mayisasigcinile sisaqhubeka sowaqeda lama province lawa elokhe khona, elokhe nathi uyawakuthembisa lokho. So siyabonga kakhulu bazalwane. Asingeneni ke kwi-message yanamhlanje. Ngicela sibheke indaba ka-Isaiah. Izwi nje la ngizolithatha khona liku Isaiah ngoba sikhuluma la umuntu nje kanye noNkulunkulu, akukho okunye. Inhloso yakho konke ukukhumbuzana ukuthi njengoba sila emhlabeni sikhona okwesikhashana, sila emhlabeni siyadlula. Uma ungakubhekisise kahle akekho umuntu ola emhlabeni forever. Omkhulu nokhokho bethu babe khona manje abasekho. And most yabo abadlulanga even ku 100 years. Bonke ba below 100, few eyathi ukudlula ku 100 kulaba nje ngaphandle kwaleya generation yakudala yo Adamu ke hayi labo ke baphila iminyaka le athina nje kule generation le sidlula even na ku 100 years. Lokho nje kukwenza ubone ukuthi sikhona la emhlabeni for a very short time. If ukuthi adlule even na ku 100 years
kodwa umhlaba sewaba khona thousands and thousands years lokhu khona, and iBhayibheli likhuluma nge-eternity, likhuluma nge-life that is eternally, engenakuphela, engenamphelo, engenamkhawulo. Okusho ukuthi le mpilo uma ngabe uyibheka impilo engama akusona 100 years, ama hundreds times, angazi ngayi-times uyithina, ayicounteki le mpilo. Ngani kungani eternal le mpilo? Ingoba noNkulunkulu esimkhonzayo lo esikhuluma ngaye akanaminyaka ukuthi singamcalculate iminyaka yakhe, akanaminyaka. Yena unguye, unguNkulunkulu, yena nje enguye, akukho la kuthiwa waqala khona ngesikhathi esithile ukuba khona. Yebo siyathola eBhayibhelini ukuthi ekuqaleni wadala, but ngesikhathi ekuqaleni edala yena uvela lokhu khona, uyi-eternity nje, uyinguna phakade. Uyathembisa futhi ukuthi konke kuyodlula, umhlaba namazulu kuyodlula, bese kodwa amazwi ami wona ayobe lokhu emile nje inguna phakade, because yena uphila kwinguna phakade. So sikhona la emhlabeni for a very short time. Singajabuliswa-ke isikhathi esincane, lesi sincane kangaka. Sithi masijabulisa lesi sikhathi bese sisenza sikhohle uNkulunkulu, ngoba iningi labantu li-entertaine le mpilo yala emhlabeni eyisikhathi esincane, and manje sakhohlwa i-eternity esisayobhekana nayo. Inhloso-ke nje yalezi iy'ntshumayelo ukukhumbuzana ukuthi khona this eternal life esisayobhekana nayo. Ma ungayiphili that eternal life ungena uNkulunkulu, cabanga nje la emhlabeni uyiphila ungenaNkulunkulu, nangalo ungenaNkulunkulu kwe-forever ke lisho njalo iBhayibheli, kobe kuwesi kakhulu lapho. But ake likhulume lona-ke izwi chapter 55 ka-Isaiah, asewuqale kuverse 6 lithi, seek the Lord while he may be found, call upon him while he is near. Ngiyathanda nje ukuthi-ke le ndaba le ngiphinde ngiyibheke even nangesizulu, yebo yona icacile but imnandi. Ithi ma ufunda, mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Masimfune uJehova esesenokutholwa, njengoba nje sesenokutholwa. Okusho ukuthi uma ngabe sisaphila, njengoba siphila nje, njengoba sisaphefumula, njengoba usabukela le video, uzwa le message, kusho ukuthi mina nawe sisaphila kwi-grace la khona esatholakala. Lithi-ke njengoba-ke nje esatholakala masimfuneke, esatholakala, kusho ukuthi kukhona isikhathi la engeke asatholakala khona. Liphinde liqhubeke lithini? Lithi mfuneni esenokutholakala eseseduze. Okay. Mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Uma nje mina nawe sisaphila, then useseduze nathi. Kungani ngithi kusho ukuthi sikhona isikhathi lapha engeke atholakale khona, lapha eyobe ngasekho eduze khona? Yingoba mawulifunda lona lelizwi, nathi sibuka la emhlabeni njengoba siphila, njengoba ngisho nje sikhona for a very short time, ngale kwethuna asikuthole izwini, ngoba izwi likaNkulunkulu usiphile lona ukuthi simfunde simazi through izwi. Siyathola ukuthi ngale kwethuna kahlahla bekho abashumayelayo ngale. La ngapha njengoba sisalesela emhlabeni sisesengamfuna simthole. La useseduze njengoba sila emhlabeni. Ngale kwethuna angithi yonke into yobisiba i-reality manje ukuthi hawu, kanti ngempela emhlabeni I wasted my time ngilibele ukujabulisa izwe lona elingenandaba nami, ngakhohlwa impilo yami eyingona phakade. Yonke into yothi mayiqala iba i-reality ngale kwethuna, bese abaningi beqala bemfuna manje uJehova, beqala manje bekhala manje bemfuna. Lapho kuyobe ngasekho eduze kulabo bangazange bamamkele bela emhlabeni. Simamkela uNkulunkulu yonke into ihamba kahle nje, kumnandi, ungaswele lutho. Umamkela uNkulunkulu unayo yonke imali ebhenki, une-shelter, unokudla, unakho konke, ungaswele lutho. Abantu abaningi bacabanga ukuthi uNkulunkulu wabantu abahluphekayo. Cha, umamkela yonke into yakhe ihamba kahle, life yakhe ishelelela, ufundile, unama-degree, unama-doctorate,
usho nawe ukuthi mina ngeswele lutho. Yes, that's the time yokuthi ke manje yamkela uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi. Mfuna uJehova, yabona ngaleso sikhathi usatholakala, mfuneke wena useseduze ngale kwethuna. Uthi mawufika ngale ama degree ayosala ngemumva, imali yakho iyosala la emhlabeni, education yakho, umsebenzi wakho omuhle, whatever yakhe enhle iyosala la emhlabeni. Ngale kwethuna yobe ingasekho yonke leyo nto. Ngale kwethuna kuyobe sekunendaba yokuthi unaye yini uNkulunkulu, uyawamfuna yini esatholakala, uyawamfuna yini eseseduze. Ngale kwethuna uthi mawuthi yakhala sekulate, uma ngaba uzange wamfuna, wazange umthole, ngale kwethuna kuyobe sekulate, uyobe seyolahlwa ngale, akekho futhi noshumayelayo ngale. Ngale nje umuntu uyihamba eseyosebenzela kuphi la, uyala kade sebenzela khona. Kanjalo futhi ngisho noma ngabe kuthiwa usweleke, khoso omunye umuntu angasho athi oh mina ngihlupheka kangaka, mina uNkulunkulu akangifundi, mina uNkulunkulu akangithandi, mina ngeswele. Hayi mhlawumbe uzibani ngoba bona vele life yabo ihamba kahle, ba right empilweni, yiba bangamfuni uNkulunkulu. Nawe noma ngabe kuthiwa uhlupheka kangakanani, noma ngabe ukwipoverty engakanani, noma ngabe uxakeke kangakanani, futhi yabona ke wena ke koxakekile kwipoverty okukhalayo, inhliziyo kaNkulunkulu isuka iseduzane na ngendlela esimangaliso ukuthi nje mhlawumbe wena ukwazi lokho. Mfune esenokutholakala, esesela eduze, kukwazi ukuthi uzokwazi ukuthi usizakale. Yiphi indlela yokumfuna njengoba lelizwi leli nje lisho kanje lithi seek the Lord while he may be found, simfune esenokutholakala. Liqhubeke lithi call upon him while he is near, simfune eseseduze. Yiphi indlela afunwa ngayo? Ilula ngendlela eyisimangaliso. Angithathe nje ivesi ngingayicomplicate le ndaba. Ngithathe nje ivesi elizoba lula, elizokwenza nje ukuthi wonke umuntu understand ukuthi ufunwa kanjani, utholakala kanjani. Asiye lapha encwadini kaJohn ku chapter 14. Ukuze sokwazi ukuthi utholakala kanjani, ngifuna nje ukuthi ngisimplify ibe lula. Maningi amavesi engawalanda but angeke ngawalande wonke. Uthi uJesu uma ngabe ekhuluma la kuJohn ku chapter 14 uverse 6, Jesus said to him, I am the way. Uthi uJesu ngiyindlela, the truth, uJesu liqiniso, and the life, uJesu ukuphila. Mangabe nje ufuna indlela uJesu, ayikho enye indlela. Ngiyangibona omunye bebhala ukuthi uyiway, oyindlela, akasindlela. Uma ngabe uyindlela uyile ndlela edukisayo eyisana esihogweni loyo. uJesu kuphela oyindlela. Sothola ukuthi uJesu yena uyindlela yakuphi, futhi sothola ukuthi uyiqiniso liphi, futhi sothola ukuthi ukuphila kuphi, ngoba iqiniso nje liza ngoJesu kuphela, akayi omunye. Ukuphila kuza ngoJesu. Uthi ke sesathola manje ukuthi uyindlela yakuphi. No one comes to the Father except through me. Uthi akekho za kubaba ngaphandle kwami. Kushuthi uma ngabe sifuna uJehova njengoba lidlelizwe umfuneni esesenokutholakala, lithi uma ngabe lisho kanjalo lishi uthi uJesu ke yena uyiyona leyo ndlela. Simfuna through uJesu. Through uJesu siyakwazi ukuthi siye kuJehova, ngoba akekho ngeza kubaba ngaphandle kwami. uJehova nguye uBaba, nguye uNkulunkulu. Akekho ngeza kubaba ngaphandle kukaJesu Kristu, uyindlela neqiniso nokuphila. Sesathola ukuthi njengoba thina siphila, ukuze sikwazi ukuthi simthola ngayiphi indlela, yamkela uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Romans 10 nje uyayibeka le ndaba kahle, uyayicacisa. Thatha uJesu umconfess ngomlomo wakho abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Once wenza kanjalo, lalela, uNkulunkulu ongena inhliziyo embi, ongabalelana amacala. Uma umfuna ngeke futhi athi simfune abe azi kahle ukuthi laba noma bangangifuna ngiyoyifihla ngingatholakali. Cha, wathi simfune senokutholakala ngoba uyazi ukuthi okwamanje njengoba sisaphila la emhlabeni, njengoba kusashunyelwa kanje lelizwi, ingoba usatholakala. Uyazi futhi sofika isikhathi lapho engasatholakali khona. Sesitholileke ukuthi ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kuye ngoJesu Kristu yena yedwa. But asiqhubeke nalelizwi leli. Verse 7 lithi, let the wicked forsake his ways, omubi ashiye izindlela zakhe. Yabona ke mawusumfuna uJehova, umfune nje eseseduze, satholakala.
Lithi ke manje omubi ashiye izindlela zakhe. Masishiye indlela zethu ezimbi ngoba kuningi ngeke ngasho mina ngathi saw entertainer lo mhlaba ngeindlela eziningi asilali thina. Sibhizi siyaguquza senza izinto eziningi se-entertain umhlaba and siyakhohlwa ukuthi sila for a very short time. And ke manje lithi ke manje omubi makashiye izindlela zakhe ke manje ishiye lezi indlela eziqhabanisa noNkulunkulu. Anything uma ngabe yazi ukuthi nje leyo nto leyo oyenza uNkulunkulu akayifuni iqhabanisa naye ikwenza ungamfuni ikwenza uqhelelane naye ikwenza ube kude naye leyo nto leyo uma ngabe kuukuthi ikwenza ungabi nasikhathi noNkulunkulu, you are preoccupied ngalendlela leyo ukuthi wena you don't have time to pray, to read your Bible, when you don't have time nje ukuthi ukumworship nje uNkulunkulu. Uma ngabe kuleso simo leso shiya leyo nto leyo. Kushuthi imbi leyo nto leyo. Ingakho lithi omubi makashiye izindlela zakhe and the unrighteous man his thoughts. Omubi ashiye futhi nemicabango yakhe. Kushuthi nokwenza kwethu okubi konke siyakushiya nje. Indlela zethu ezimbi nokwenza kwethu okubi nemicabango yethu yonke emibi konke lokho siyakushiya uma ngabe siza kuye. Ayithi manje uthi simfune senokutholakala eseseduze. Kushuthi ke manje usiyasitshela ukuthi njengoba sithi samfuna nje asizi kuye nazo zonke lezi zinto ezimbi. Omunye umuntu angathi okay kusho ukuthi fanele ngiqale ngizilungise eqale izwi njengobunjalo. Uthi uzwe njengobunjalo uhluleka njengobunjalo ube uwilling ukushiya izinto zakho ngoba uma ngabe you are not willing ukushiya izinto zakho yena uma yekisa uzokuyekisa lezi zinto and wena ngoba ufuna ukuyeka uzophinda ubuyele kuzona ngoba phela unelungelo nechoice okuzenzela so kumfuna kwakho kuyoba useless. Yiba umuntu othi mawusumfuna ukhumbule ukuthi uzokuyekisa and uma kuyekisa then wena nawe be willing ukuyeka izindlela zakho ezimbi. Likhuluma kimi nakuwe njengoba likhuluma nakimi liyakhuluma lelizwe bese lithi ke let him return to the Lord and he will have mercy on him. Lithi sibuyele ke manje kuJehova and uJehova uzoba nomusa kuthina. Thina nje sibuyela kuJehova. Why lithi let him return to the Lord? It means we were once with the Lord. Ngoba vele sidalwe nguye seze emhlabeni sidalwe nguye sila emhlabeni siphuma kuye siqhamuka kuye safika emhlabeni wesono sangenwa isono saxabana naye. Sithema sesiqabane naye ke sangamfuna ngenxa yesono. Abantu bangamfuna uNkulunkulu ngenxa yesono. Saqhelelana naye, sabakude naye. Ingakho ethi let him return to the Lord. Ingoba siqhamuka kuye uma sibuyisana naye we are returning to our maker. We are returning kuNkulunkulu ophethe ukuphila kwethu. We are returning kumdali weimpilo zethu. Sibuyela back kuyilo okuyena owazi kangcono ngeimpilo zethu. Lento thina sicabanga ukuthi siyazi ngeimpilo zethu ayikho futhi into engekho ngempela. Uyena owazi kangcono ngeimpilo zethu but ukuze thina sazi kangcono nathi ngeimpilo zethu okwethu kubuyela back kuye. Hayi ukuthi mangabe simfuna soqala into entsha naye like engakaze yaba khona. Masimfune senokutholakala it is because we are returning back kumuntu vele kuyena siqhamuka kuye. Lithi uyoba nomusa kuthina. Ingakho mina ngithe angeke athi simfune ebe azikahle ukuthi nje udlala ngathi uswestela isikhathi. Usho kanje ethi masimfune ingoba ukhona lo musa kulaba bamfunayo. Asiqhubeke silifunde lelizwe. Lithi let him return to the Lord and he will have mercy on him. Yoba nomusa. Yazi nje umuntu obuyelana noNkulunkulu usuke nenhlanhla lo muntu. Umuntu obuyelana noNkulunkulu, umuntu oba nenhliziyo yokuphenduka, abuyele back kuNkulunkulu, abuyele emseni kaNkulunkulu. Inhlanhla le eyisimangaliso. Mase sewuyitholile ungadlali ngaleyo nhlanhla leyo. Iyaqhubeka ke and to our God sibuyele futhi kuNkulunkulu wethu for he will abundantly pardon. Lelizwi ngoba uyokusithethelela futhi kakhulu. Ngiyawuthanda ulast line wala ake ngubheke futhi nangesizulu. Lithi ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu.
uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Hey, why athi uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu? Hey, simonile uNkulunkulu. Simone kakhulu. Nje kakhulu futhi silokhu siyaqhubeka siyamona. Simonile big time. Angazi angifuni ukubala ukuthi omunye wenze kanje omunye wenze kanje inhlobo ngeinhlobo zezono. Uma uyihlanganisa zonke lezi inhlobo ngisho nalezi mina engazange ngazenza nawe ongazange wazenza izenziwe abanye ezinkulu. Bathe bezenza lezi ezinkulu lezi umuntu athuma ngabe sifunde endabeni noma sibukele indaba ikuhlasimula umzimba ukuthi khona abantu abenza izinto ezikanje. Zenziwe yilabo bantu but uma ubheka we are all senzile sonke. And lithi lelizwi leli uyakusithethelela kakhulu. Yingoba uma sibuyisana naye ulungile ukuthi angasithethelela. And ukusithethelela kwakhe kuyoba kukhulu. Uma yabona nje kumuntu owazi ukuthi mina ngilandwe emanyaleni, mina ngilandwe bubini, mina ngilandwe ngiwesi, mina ngilandwe ngiqakile, ngihluphe kakhulu. Yabona njalo umuntu uyazazi ukuthi mina ukuthethelelwa kwami kwaba kukhulu ngoba mina kahle kahle bekufanele mina ngithi mangabe sengithi ngiyamfuna uNkulunkulu avela flathela athi wena ume kancane, wena you are even worse. Kodwa uNkulunkulu uthi ukuthethelela kwakhe kuyoba kukhulu ngoba manje kuloyo ngisho noma ngabe uworse kangakanani uNkulunkulu yakwazi ukuthi amthethelele. Lokho kuthethelela kube kukhulu okusho ukuthi sonke sinenhlanhla sinomusa asenzela wona nje uNkulunkulu wokubuyisana naye. Lithi masimfune esenokutholakala esesela eduzane through uJesu Kristu yena yedwa. Asimfuna uNkulunkulu ngezinye indlela, simfuna ngokuthi simthole ngoJesu. Ushilo uyindlela neqiniso nokuphila uJesu. Akekho yakubaba ngaphandle kaJesu Kristu. Singacabanga ukuthi soya kubaba ngamasonto ethu, singacabanga ukuthi soya kubaba ngabafundisi bethu noma ngabe banama positions angakanani, singacabanga ukuthi soya kubaba ngokwenza kwethu okuhle, singacabanga futhi ukuthi soya kubaba nje ngeyethi imicabango. Cha lutho, soya kubaba ngoJesu Kristu. Meaning let us all surrender to Jesus Christ. Simconfess sithi uJesu Kristu inkosi nomsindisi okuphila kwethu. Simvume sithi ngempela wafa, yebo wafa but wavuka. uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, ukhona uyaphila and njengoba ephila uphila kwenguna phakade. Simvume futhi ukuthi nguyena uNkulunkulu, nguyena owanqoba konke. Sivume futhi ukuthi uyena onamandla, nguyena ophethe ukuphila kwethu kanje ngesandla sakhe. Uyinkosi yamakhosi, uyikho konke, the Lion of Judah, the King of Kings. Sivume nje ukuthi ngaphandle kaJesu Kristu asiyilutho. Iyona ndlela yokumfuna leyo esonokutholakala through uJesu Kristu. Bonke abashumayelayo kufanele bashumayele nje le message ethi uJesu Kristu uyinkosi. Ngomusa wenkosi uJesu Kristu masiphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Inkosi nibusise nonke. Amen.